Kungenzeka ukuthi uzwile nonke mayelana nokuhlinzwa kwethaphu, ukukhishwa kwelasa kwe-prostate ukuze kukhuliswe kahle i-prostate. Kukhona izinkinga ezimbili engivame ukuhlangana nazo emsebenzini wami, okungukuthi amadoda asebekhulile kungakhathaliseki ukuthi afanelekile yini ukwenza lezi zinqubo zokuhlinzwa noma izinsizwa zikhathazekile uma zizoba nezinkinga ze-erectile noma izinkinga ze-ejaculatory ngemva kwalezi zinqubo. Nokho, sinenketho entsha yokwelapha ebizwa ngokuthi i-Rezam, ukwelapha ngomhwamuko wamanzi okungenziwa ngemizuzu emihlanu ngaphansi kwe-anesthesia yendawo, njengendawo yokunakekela izingane ephephe ngokuphelele emadodeni asebekhulile, ngisho nasezinsizwa, lapho kungadingeki zihlangabezane nanoma yiziphi izinkinga zokukhanyelwa noma zokuphuma isidoda. I-Rezam, ukwelapha ngomhwamuko wamanzi, iguqukile ngempela ekuphathweni kokuhlinzwa kokukhulisa kahle kwe-prostate. Ngiyabonga.